Hey, sawubona bhuti. Hawu. Ngathi bonke bakule ndawo ngathi abaphili kahle emakhaya. Hey. Bo. Wendoda. Ukhuluma uthini angikuzwa yazi. Hayibo. Uvumbuka apho wena. Asibazi abantu abanje la estradini. Hayibo kahle wena, ibonisa unjani wena? Ungazongiphaphela wena. Wena ukhuluma noba kanje. Uyangazi mina. Uyazi ukuthi ukhuluma noba? Lalela, khohlwa ilokho. Khala ngani amakati akhala ngobisi? Hayi. Hayi la mfethu. Ngifuna umqasho la. And futhi la ngizwa khona ukuthi kuyaqashisa, ngizwa ngathi ila ekhaya. Madoda, yangena imali, ngena ngena mfowethu. Ayike indlu ozolala kuyo ke ndoda. Hawu. Hayi ngeke into nje. Samane ngihambe la ekhaya. Hawu. Umuntu adelele kanti uzoncenga ukuhlala. Hayi, idwedwe lezinto. Hayi mina ngeke ngikwazi ukuya kule ndlu leya. Samane ngihambe. Nendoda, la ekhaya amasiko siyawalandelela. Umuntu akhulumi naye umile la ekhaya. Eh bhuti mina ngiyakutshela lapha inkhona kule ndlu leya. Ngiyohlala ngiyolala nenkukhu lapha. Hayi ngikhona ngikhona. Umuntu ukuthini ngempela wendoda? Uyazi ukuthi la ngikufake khona ngikufakeleni? Hayi bo ndoda ngifakeleni. Ngibona kuyiyo ndoda indawo ekufanele le. Hayi ngijayele wena. Uba kahle kahle wena. Gama lami ngugudla indlu ndoda. Wakadla kadla, dla kadla kayi-one ndoda. Oh mina ukhila kawu. Hayi mdlaloso. Mdlaloso kayi-one. Manje wendoda uyangichomela yini? Angichomele, kutshela nje ubungitshela nawe. Yabazi ugudla indlu wena mfana wena. Noma ungigcine ethombeni. Hey mina ngazi yibona into embi kanje. Yena ngiyaqala ukubhekana nenkinga. Wena ugomubi, umumbi. Ekahle wena ubusa athi wakhe inyama yekhwapha. Hayi mina ngcono mina. Wena umubi. Futhi ha ugomubi, umumbi. Umubi ngathi udla abantu. Noma ungathini, kusayimi ngibona ngcono kunawe. Hawu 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 hawu. Mina nginguwe ngabe kade ngayibulala. Ngibona ukuthi nje Kahle phela nawe yini manje? ngathi kuyena mfana mina ngikuxolele. Ncane kakhulu kulezi. Hey, athi ngihambe futhi la. Eh mfethu ungahambi. Ngizokufaka endlini uzosihlale la mfethu. Manje wendoda uvumbuka vele ngoba abantu abanje la sikase siwabone basikase. Yazini, mina ngiqhamuka eFrance. Ish, la ngafiki noma uba. Yabo, nale jezi lami leli. Ibhantshi yakho alifithi. Ngibhanqa kawu 1000. Asibone isikhwama lesi. Bukahle, bukahle inde. Sikhumba lesi. Yonke lento yakho le ayifiki la kule mali yami. Ngathi ngale ngalesikhwama lesi. Wena umncane kakhulu la. Kahle kahle ngiyaqokisa la. Qokisa wena. Njengoba ngifikile futhi la. Eish, asingasezi la kakhulu yabo. Sikhathaze kakhulu. Asibuyele nganeno. Manje impahla zami mfethu soloku ubalile nje ihlanganaphi? Singakutshela ngoba phela vele wena ubona uhleva into kunami. Awumeke umdlalosi. Ngiyakuzwa konke lokho sukubalile. Lesigqoko sakho wasithenga ngamalini? I think kwaku 10k. Kusiphi isitoro nami ngizosilanda? Njengoba kutshelayo nje simina ngisuka le eFrance. Ngeke uzulunge le eFrance. Yabo, njengoba kutshela impahla zakho lezi, ngibhanqa lesikhwama sami lesi. Hayi cha uyaphapha bo. Namaphaqa athi akhandwe ngocansi. Ngcono ke mina. Wena isigqoko sakho azugibela amahhashi. Udakelo phela wena. Hawu ngiyadlala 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 gudlindla hawu. Hawu ngiyadlala hawu. Kanti nje indoda futhi uyangcolisa buka manje. Yini yona le? Oh mana hayi Gudlindlu. Manje uyimali imqashwa le ekhaya. Njalo ngenyanga nje hayi kuyi-10 rand umuntu eyedwa. Uyabhayiza hayi wena. Ingakho unjena nje. Set. Khuzani. Set. Oh mina ngizokunika extra. Uzwazi uyothenga nani? Nento sokugeza bo. Maye bo. No, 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 no. Kanti unenhloboni insizwa vele. Ngoba ngathi isikhwama samantombazane nje lesi. Hayish, kuyahlupha ungazi izinto. Ungibuze ngizokutshela. Yebo. Musungijwayela wabona. Ubani onukayo? Ey wena athi iningi izinto kumele kufake kuzo. Mawuyindoda ngempela umZulu. Kumele unuke impepho. Impepho mfana. Yini uphinde ugeze ngayo wena? Ngoba ngathi kude la siya khona sogcina sesifakana namaqoqo. Angike ngikutshengisa endlini ndoda.